and enye into mhlawumbe engifisa futhi abantu baphinde bayibuke ukuthi kuyo yonke into ngikuyena futhi uMagcabashe ngiphinde ngidlulisa ukuxolisa nangu uyachaza ukuthi udinga isikhathi sokuhila uyabo yeah okuthi kushuthi ileso sikhathi engingamnikeza ngasona mina uyabo ngifisa ukuxolisa kuyena because ngangingazi ukuthi udinga isikhathi esingakanani sokuyihila okungenzeka kube zonke lezi zinto zenzeka because akahilile not ukuthi kukhona izinto engingazenzi kahle uyabo ebese ngiphinda ngimfisela inhlanhla ke futhi ngicanga ukuthi nine song of the year hlukanisa unyaka sengathi iculo lakhe leli ngoba libuye ngathi abantu bayalithanda engathi lingangena ingoma ezohlukanisa unyaka luhlukanise futhi unyaka ngoba ngathi ungajabulisa abantu abaningi ngoba lizinto eziningi ezihlukene ubucimbi yamthola phakathi umfilsen Magubane uyamthola phakathi necomedy even abantu becomedy bangajabula ngaleli culo izayoni zingajabula thina so yes encane sesivalelisa sisacela wondle okay ngicela ngiqhubeke siyacela wondle noma bathi ungaqhubeki noma unjani siyacela wondle futhi bonkoma bengani yondla nje mfethu lokho esikucelayo okay mana mabiyela namcela ukubuza kuwe ne uyaphi manje ngenzela ukuthi ukuhamba phela ngenzela ukuhamba ukuze singabi nayo inkinga efanayo ngicela ukubuzela kuMagcabashe before uvalelise kuyena ukuthi ukuze singabi nayo inkinga efanayo imali kumele ngiyifake every month ezoba enough because lebe ngiyifaka uthe ayikho enough okay ngizokubuzela bye bye ngiyabonga kakhulu senzo zonke Miss Levels yazi into engithanda ngomuntu wesilisa oyicelebrity kanje mevela phakathi kwabantu bathanda ukuvela ezifumuhle iyeyisa le yansizwa hayibo number 1 no uyamuzwa namanje indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle mina ngisidela uyamuntu usebenzisa amagama sarcastic ukuveza icharacter yakhe ukuthi kahle kahle umuntu ophilayo yes konke akukhulumayo usenzela abantu bhekana naye siqo umzalela ingane omitha uzomazi ukuthi ubani yes so nje kokuningi akushilo cha ubengondli uyalazi iqiniso uyasazi thina abantu besifazana into siyibeka njengoba injalo gaxa akakwazi ukondla lo mfana thu oma beingane labathi bayam understand abalaleli uyaba understandisa umfana ubusy njengabafana bonke esifazaneni kodwa mina awukwazi ukuphila impilo yoku understandiswa ukuthi angondli ngoba ngisayokhipha ubani njengoba nimbone levele namagwebu lapha namaflower khona ingane engadlili ulele emagwebini namaflower yes so umuntu oyicelebrity mina angincengile ukuba yicelebrity njengamanje uyayibona leyo so uyamuzwa nendlela sarcastic indlela the real person awuyena ukuthi kahle kahle behind yes there is a man behind i-character leyo mculo njengoba nonombuso ukhona uMiss Level bese kuba khona unombuso so lathi nasikhuluma nontencane usenzo uselekhaya ubuza ukuthi uwondla ngamalini akakaze ondle nale beyikhipha sekuliwe sekufike la ngithi khona ngizwe ngiyovula iprotection order ngithi ndoda ngingamadoda ayishumi ngingedwa you are not needed awusadingeki ngizoyibambela but noma iculo belingasho kuwena but njengamanje ke njengoba sengisithi ake ngiqondise ngakuwena ke manje ngamabombu hayi ngoba beliye kuyena cha awusadingeki asidingi ngisho uzuka sesi right ngoba abafana enkantolo yazi bengithi enkantolo mina niyele yona indaba no bengimkhosha ngayo mina ubaba engala ngimdingi ngayocela ukumsusa nje ususwa kanjani enkantolo ubaba ngathi no angidinge baba ngoba sifuna ukuthi ufuna imali nje usafuna imali lutho sithando sami ngiyasebenza ngizosebenza kuzokwenza kuphi ingoma girl okay isiphumile guys in all digital platforms yonke indawo le ethola umculo esikhona ingenile ngadla akusekho kuhlehla abafowethu downloadani kusebenze and ngicela ukuthi nje gcine ngale generation yethu ukuthi abafana basidlale asuka umfana yozalisa ngala ahlekise ngawe kwenye intombazana ahambe yozalisa uyabona nje agcine ngathi kuthi laba beze emva kwethu ngine ngale ntombazane bakwazi ukuthi bakwazi ukuphila kungabe abantu besilisa ke nimeni kancane zalisa ube responsible for umntwana not uma wengane ngiyema lapho ithandwa zami.